Yabona ke nje basikhuluma nani bakhwananzi. Kungekudala kuzosikwa uphondo imfekayi ushikishela kuthiwa sekuphethe uPhumlani Mfekayi. Kungekudala kuzoba kanjalo. Duku futhi sizophinda sisikelwe enye elinye izwe kuthiwa seliphethwe abasweli. Kodwa umuntu sinefuna siqondane naye la. Akubona abantu abasikelwe izwe. Sifuna siqondane nesilo ngqo. Mafuna sesibopha. Ukuyovimba olwandle kusuka lapha ku N2. Ofakazi bakhona. Bengiphakamise iso lesihlalo nesizwe kuleya ndawo. Umnumzana ubaba umhlonishwa uMncube bengicela ukubasondele phambi kwami nimshayele ihloko. Mafana ukuthi uZulu ahlakazeke phakathi abe nezile ezimbili asikube njalo. Akho umuntu manje solokhu simfaka lokhu ungase simntotosa. Mina nje ngisho ngathathwa le VN iziyofika kuso silo ngqo. Akanamsebenzi nale ndoda. Ayisesona isilo sami. And uma ngathiwa solokhu sihlezi sincela izithupha la osomkhele bayothini sidayisa ngabo. Awuphinde kube khona nje into ethinta umcimbi noma ngabe umgubho noma ngabe yini ethinta isizwe samaZulu esiyohamba thina uma kunje. Asiphumele obala nje asingamani sibe nomkhosi obuyimela okungekho ngaphansi kwesilo. Asingabe salokhu manje. Asingabe sahlehla manje. Umhlangano kusasa ngo10 asiyoxoxa ukuthi kwenzekani. Makhona sivalwe N2. Sizowuvalwa N2 kuze kophela unyaka. Kodwa nje asezodlala manje. Abanye abafana bakomnyimizi asazi kodwa ematubatuka ku-N2 kuyasha kubi akudluleko ngale kushisa ugamthrini kushiswa amathayi bathi ithayi libhazi mentshisi nizodlula bafethu la. Oh bakhona zabakhulu umntaka nikhalele batwana bangumkhwanazi sehlelwa inganekwane nje sisukelwa isidakwa nje sizoklama izwe lethu singakhulumile nanathi singazange luzwe ngisho uvulo lethu ukuthi sithini yishwa bakhwanazi yishwa nje elisehlelayo sinebhadi ke impela kulezi insuku kodwa ke uqinisile uNdunankulu lokho akushoyo ukuthi hayi ukuthukuthela ake sibeke eceleni bese senze okufanele. Yes kufanele senze kanjalo kodwa nje kumele siqinisekise ukuthi asidlali umisa uZulu nje asidlali nje umisa uZulu sixhashaza umisa uZulu enele ebhemele into ayibhemayo bese ezolokho zakithi ezohlukumeza thina. Kufanele nje azi nje ukuthi thina sizokumhlonipha umuntu ongasihloniphi. Asikwazi ukuhlonipha umuntu ongakwazi ukusihlonipha. Umuntu ehlulwa ukuhlonipha thina nathi asizokumhlonipha. Uma eqayizwe lethu nathi soqaye lakhe. Akukho nje okunye. Baningi abantu abafuna uba zingonyama la kwaZulu. Uma yena ehluleka ukubambisana nathi sizothatha omunye sithi akazosebenza nathi la kwaMpukunyoni. Si-recruit amanye amakhosi singene ngaphansi kwalowo ozosihlonipha. Hayi kwedelelwa umisa uZulu. Anomntwana wala wahamba oza lenkosi yaseMatuba yakamkhwanazi sekubulawa izwe lakamkhwanazi manje libulawelana liyadayiswa ngoba kufunakala imali yedakamizwa. Sibalekile-ke isilo sathi sifuna sona nje straight manje sifuna sona nje straight sitsheliwe futhi batshelwa futhi abade bethonye ukuthi kahle kahle umuntu orathi vele uSimakade umuntu oneqiniso lo uzophatha izwe nje ngobugebengu nanalo ama-drugs akawadlayo ngakufunana nemali. Ake silo sengivele mina ngaze ngisithande nje into engenandaba naso anginandaba nje naso.
Dorathi vele usimakade okwazi ukuphathizwa ngokweqiniso. Asinandaba thina nobukhosi ukuthi nawe ubani ufanele ube inkosi. Ngoba ngumuntu oneqiniso ongeke ezeqhatha abantu. Zingathuki abakhwanazi bazosebenza udaba ngendlela efaneleyo yesiko nomthetho ukuvikela wonke umuntu wakomkhwanazi angayitholi elahlekelwa izinto afanele abe nazo njengezakhamuzi zakomkhwanazi. Siyabonga kakhulu ke ukuthi nilalele nilithathe lolu daba nidlulise kubo bonke abanye abakhwanazi siqhubekele phambili sivikele izwe lethu.